Okay, sanibonani babukeli, sanibonani. Yimina i-host yanamhlanje uMageba. Ngiphathele lapha uBig Zulu. Cela nimwelcome ngezandla ezifuthumele. Cela niwelcome naye nangu uMT. Welcome Danke. Phethe naye lapha uKO. Okay, the battle starts now. Qala ngaye uBig Zulu. Hey, hey, shunwe nkabi. Hey, Shwele. Lana ngithi angidisi bakwethu. Ngizama ukuqondisa nje igwegwe yabo. Ngizwe bethi okay spa hip hop ifile so nami ngithi ake ngibhale. Okay, asiqale ngawe MC. Wena MT uzibiza ngeATM kodwa ibank account yakho iempty. Wena tangena isikufa ngacela ifeature. Kodwa wagcina ushaya hits ngetikitiki. KO. Seyaphelela phi marathon? Because now you are no longer running Jozi. Guys, I'm MT. Yo, bro. Ngalonzani mina lo baba lona. I have a Rolex, I'm trying to flex. Yeah! Do not see this mistake. Mistake. Scuba. It's nonke scuba. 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 Lalelani ke ngimdiseleke uBig Zulu. Which way? Oh, this way. Lexeku laseBergville bathi upapa Penny zolifaka esikoleni. Ucathi rap, ucathi rap umdlalo. Balibuyele erenkeni. Uyaphoza ngathi intombazana. Mekahamba ngathi yadunusa. Yeah. My peeps, I won't say anything here. I'm just gonna say, I'm trying to rap with a bunch of fools, so stop trying to act cool. Ngizamile nami uvusa hip hop kodwa eish lamadoda bethu personal yabo bathi inkaba izonde ngamanye amazwi. Mina bengithi ngiyenza ngomdlalo kodwa bonke sebefuna ukulwa back. Bafethu mina ngithi angicacise ukuthi ozophendula ngizomshaya, ngizomkhahlela abafana bami. Yes, ozoresponda manje ngizomkhahlela ngokuqhuma uswazi. Still hustling in the streets of Jozi, but to MGM value yeni inkosi.